Ngiyabonga. Dadewethu iyaze yabhlungu, ngiyaxolisa ukuthi you had to go through so much umncane waze wakhula futhi ke kuyaye kwenzeka ukuthi abantu abadlula ezimene ezifana nalezo odlule kuzo bagcine bezibulala noma abantu begcine bethatha izinqumo ezingezinhle. Siyakubona ukuthi umuhle, uphilile, uright. Mhlawumbe healing process, ukukhila kwakho kukuthatha isikhathi esingakanani, and I'm sure manje kunamanxeba avukayo because it's out there, it's on social media, people are saying whatever that they want to say. Mhlawumbe ungathi kukuphatha kanjani ukuva people having assurance ukuthi akukakaze kwenzeka kodwa wena ube wazi ukuthi usuhlukumezeke hayi kanye kodwa kaningi? Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo umalume ogugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalume ogugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini, ngithukwa ingane zize zilinganise, ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo, elinye lingaphansi enkomeni. Ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto. Ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa ugugu. Into ayisho njalo ithi mina ngabophisa ugugu, ngangizange ngize ngidlwengulwe mina. Abanye bathi mina ngadlwengula, abanye bathi ngiqamba amanga, njoba kusho namanje ukuthi wayamanga. Umalume ogugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo umalume ogugu angiphiki, umalume ogugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli, waphuma ePostoli wahamba eZiyoni, waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWiseli. Umalume ogugu mina into ebengiyidinga phakathi kumina phakathi kwami naye iqiniso kuphela. Kwamina lento le nginesithombe emqondweni wami, nginaso isithombe. Futhi angiboni ukuthi kusazodlula, angiboni ngoba kumanje kunzima ngisho ukuhamba ngisho emadrobheni. Mangithi ngiyahamba amadoda akhombisana ngami, okusho mina nje ngangidalela ukuthi mina impilo yami yonke mina iyophelela nje. Angazi noma iyona into engazalwa mhlawumbe ngiyifumbethe neswini sikamama ukuthi mina impilo yami yoba ngayilutho. Ongangokuba mina ngaze ngayeka ngisho isikole ngendlela ukuthi kwangasafundeki. Ayekhona ama-social worker ayahamba kakhulu into yami, nanokuthi wazi wafikelela ekutheni mina kufanele nginikezwe incwadi, uNyezi wanginikeza incwadi empesheni ukuthi kufanele ngiyithathe ngihambise esikoleni. Mangihambise esikoleni lo ncwadi leyo yafike yachithwa ngoba babethu othisha mina nginalutho emqondweni. Kodwa ngoku mina ngangizazi ukuthi ngiphazamisekile, kodwa kulungile. Abantu abasayide ngalendlela abasayida ngayo, abamphikele ngalendlela abamphikela ngayo, naye laphika ngayo, kulungile. Kwaze kwabhlungu ukuzwa lokho dadewethu. Mhlambe masingake sazi nje, mhlambe wagcina kabani esikolweni, mhlambe kukhona umuntu out there ongaba nalo usizo, kukhona mhlambe la usebenza khona njengamanje, okanye ikhona yini into oyenzayo njengamanje empilweni yakho? Mina esikoleni ngagcina ka grade 8 esikoleni, ngayeka ngehluleka. La bekade ngisaphanta khona ngiphanta khona efemini. Umsebenzi wethu uyicontract uyaphela, kumanje ngihleli, akukho okunye ngikwazi ukwenza. Mntaka baba, mhlambe ku journey yakho nama social workers kuke kwakhona mhlambe la okwazi ukuthola khona ama psychologists ukuthi ukwazi ukuphalaza inhliziyo yakho, mhlawumbe ukwazi ukuthola at least healing, noma ke ayizuba the full version of it, kodwa at least ukwazi ukuthi ukwazi ukuba noxolo enhlizweni yakho. Mhlambe how does it affect you mentally? Uyakwazi ukuhlala nabanye abantu kuma relationships, uyakwazi ukuhlala nayo yonke lento? Kwi-relationship hayi bandla ngifuna uqamba amanga, ngiyehluleka nangokuba la khona le Carisbrook nginaye umfana wangizalisa ingane yami inonyaka manje, kodwa naye wangithuka wathi nje ngabuya ngishaya, kade sixabana sinaye ngifuna imali yengane, wathi ngabuya ngishaya inkinga ngizombopha njengomalume. Okusho nje into ehlele ngophila nayo wes manje njengoba ndisigcwele kuma social media, okusho nje into engophila nayo.
Going back to umbuzo lo ukuthi uke walithola mhlawumbe usizo lwama psychologists okanye ngaba ubona ukuthi uyalidinga ukuze ukwazi mhlawumbe ukusizakala. Ngiyalidinga. Kuze mhlawumbe engizokwazi ukuthi ngisizakale idlule lento le njengoba seyiqale phansi. Ngiyalidinga kakhulu ngabonga. Ukulithola usizo lokuthi nami bake bangihindrisha le ndlela abazongihindrisha ngayo. Dadewethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga ngeqiniso lakho, siyabonga ngeside lakho le story. Sengathi uJehova ngakusiza ululame, sengathi uJehova ngakusiza kudlule konke kube ngathi akugagaze kwenzeka. Sengathi uJehova ngakuvulela iminyango ongakaze wayicabanga, ukwazi ukuthola umsebenzi, ukwazi ukuprovide ingane yakho, ukwazi ukudlula kule nhlungu obhekena nayo. Mhlawumbe nayo malume mayiphuma nikwazi ukwenza uxolo njengomndeni niqhubeke niye phambili. Ngiyabonga, mhlambe kungazameka ukuthi libe khona uxolo ngoba nami sengiyafisa ukudlula kuyo yonke lento le, kumele aphume naye ahambe oziphilele yakhe impilo, kodwa ukuthi phakathi kwami naye sangawazi nje ukuhlala njengomndeni ngeke ngize ngikwazi ngesaba, ngeke ngikwazi. Alright, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. We've just spoken to umuntu oyi victim or affected kuyo yonke lento. Manje sesifisa ukwazi icala lika sisi esesimazi ngegama elidume kakhulu ngoNtuzo ku social media ukuthi mhlawumbe yena lithine lakhe icala, because we have seen people, we have heard people commenting saying things about her, kodwa ke namhlanje sikuphathele namathupha ukuthi akwazi ukulichaza elakhe side le story ngoba sesizwile ngosisi wethu omncane ukuthi kwenzakalani kanjani. Now sizozwe icala likama ukuthi kwenzakalani. Mawami sicela ukwamkela sisintuzo ku Dream TV, siyaxolisa nje ngokundlela isikhathi senu. Ma ngisacela ukuthi ngoba usukhona la mhlawumbe uyahambisana necala lika mfowenu elishoyo ukuthi nje akakaze wakwenza, yebo noma cha? Akakaze wakwenza. Yes. Ayi wakwenza. Alright, mhlawumbe nje mawungasithatha usibeke wena ungathi kwenzakalani, ngicela nje ukuthi ngikunikeze imic uzivulele inhliziyo ukwazi ukukhuluma ukuthi kwenzakalani ukuze sifike la sesikhona manje. Mina ngangahlala ekhaya sisi. Ngangahlala mina sisi la ekhaya, ngangihlala ePlainhill lapho engangiganele khona. Ngabuya ngiza la ekhaya kunomsebenzi othile wadadewethu wekade eshonile, shuthi kakuyihlamba. Uma sengibele ePlainhill ngabona ingane yami ikhala, kanti ayihleli ingajwayele ukuthi ikhala uma sengibele emuva. Wakhala lo mntwana wakhala efuna ukuhamba nami, ngathi hayi angicenga umama akamvumele ngoba phela umama weso engafuni ngihambe nalo mntwana. Ayike umama ke amvumeleke ukuthi sihambe ngihlike naye ePlainhill. Ay akuphelanga ngisho insuku isikhathi esinganani umntwana wafe wangitshela lapha ePlainhill ukuthi umfowethu uGugu wenze into ekanje. Bo angizange ngize ngikholwe. Angizange ngize ngikholwe ngangokuba ngadonsa ufenisi ngahamba ngokhuswazi ngayishaya lengane. Ngathi hey ngitshela iqiniso. Ngitshela iqiniso ukuthi ubani okwenze lento. Umntwana lokweshilo ngamshaya umntwana lokweshilo. Ngase sengithatha ifoni. Ngifonele emsebenzini ke manje kuGugu ukuthi uGugu akakeze la. Kumina ke manje sike soxoxa naye khona lapha ePlainhill ngoba sasingasekho la ekhaya. Afike uGugu ngimbuza. Gugu ingane ngitshela ukuthi nokuthi. Hey sisi angizange ngikholwe impendulo angiphendula ngayo uGugu. Wathi nje ngikwenzile. Ngiyaxolisa makanonhle. Yonke lento engiyenzile ngiyenzisa uSathane. Ngihlasela uSathane. Alright ke kwase kusena wafunda abele emsebenzini kongange ngimbize kade ephuma ezaphumezela ekhaya. Kwaphoqa ukuthi angisuke ke ngale ePlainhill ngize le ekhaya ngizobikela umndeni ke manje ukuthi hayibo nangu uGugu enza into ekanje. Ngafika ekhaya ngawubikela umndeni wami, obhuti bami, umana wekhona, bekhona nobaba. Bakhuluma naye uGugu. uGugu wabandla akazange azaphike. Wehla wathi hayi ngiyaxolisa lento ngiyenzisa uSathane. uSathane waye wangihlasela. Ngizozama ukuxolisa
ngithenga imbuzi ngigeze umuzi ngoba wathi ubabake wena uzogeza umuzi wami. Lothe wongcolisa. Wathi uzathenga imbuzi alontoza ageze umuzi kanye nomntwana. After that uGugu emva kwaloko uGugu kwaba nje sokuba nengxabano ke nje manje balapha phakathi kwethu ke nje manje ngoba phela njengoba sengibe ePlan Hill sengiza ngala ingane yami esaba uGugu. Ngeke ikwazi ukubona noGugu ngeke izikwazi nje ukuzala ekhaya. So kumele ke lengane ive ngiyithathe manje ngoyihlalisa kubo. Ngayithatha ingane ngayisa kubo sisi. Iqala engalithwala idombolo engalithwala ngokuthi ingane ngishiyeleni isukeleni la ekhaya yaya ku lapha kubo angiyilande. Wathula umkhonto phezulu uGugu emsamo wamadluzi. Ubhuti wehleli la, umana wehleli la, ubaba weziphuzele welele la. Eme phezulu kwami nomkhonto nginengane ya 2009 engangibuye engangincelisa ngaleso sikhathi. Hey kwabanzima. Ngaleso sikhathi ke mina ke ngakhala. Awu Gugu ngixolele, awu Gugu ngixolele, awu Gugu yima. Wathi ngithi mulande lo mntwana lo kubo lo msakhona umlandele ezile ekhaya ngiyamfuna, ngiyamdinga uNonhlele ekhaya. Awu na lungile Gugu ngizomlanda. Iyona igama elangisiza ukuba ngisukume phansi. Mangisukuma phansi ngabe sengibiza amaphoyisa. Amaphoyisa akathi uthatha isikhashana nje ukufika. Hayi naye futhi ke akalele ke kwasesokulethi nje ebusuku. Naye futhi akalele ke uwalindile amaphoyisa. Afika ke amaphoyisa nje lolo suku lolo angithola ngalo umkhonto sisi yilolo suku futhi lelo ahamba ngalo. Ezigamekweni futhi esingaphambili engishaya ke futhi wayengafuni noma ngiyithume nje ingane mina ngumzali. Wengafuni nje ukuthi ngiyithume ke nje make ngiyahamba odlala komakhelwane nezinye izingane ayizushawa izobulawa. Ayizushawa izobulawa. Ngiye ngilweke phela uGugu yeke umntanami behambile nje ubeyodlala wenzeni phela ngeke ngadlali ngwanaye wingane njengezinye izingane. Hayi isibhaqo kuphela. Sahlangana phezulu ke nami ngivikela lo mntwana eshaya ingane eshala ukuthi ihambe yodlala komakhelwane. Wahlafaza ifoni yami ke ngoba sengidiniwe namanje sengithi ngibiza amaphoyisa ngoba uxhaphaza umntanami yabona umshaye kanjani. Uvuna thatha imbazo hlafaza wafoni leyo. Sisi uGugu umfowethu. uGugu umfowethu uGugu sazalwa indoda nomfazi emshadweni. Gugu ngangakaze ngixabane naye. Angimazi nxa waGugu mina. uGugu umuntu obekholwa, uGugu bethandaza. Indlela bethandaza ngabo ungafisa ukumlandela uGugu. Kodwa kuphela ukuthi ubebuya athi mele ekhaya akube nomoya nje ongawazi ukuthi owani mabe esekhaya ngoba ngiyakhumbula ngolunye usuku waxabana nobaba nje ubaba uziphuzele kuba beyazikhulumela umbuzo ukuthi silamba sihlupheka ebhungukile ehlele egoli wayethi sidlana wavuka nesigqiki kwashaya kubaba isigqiki yabona sisi la emakhaya sindiye uyakwazi ehlathini nje mawubona la kusahwe khona kahle isigqiki nje sihle ubuye naso uzoziqothela ngasemlilweni wasuma sesigqiki washaya kubaba. Ubaba wazi wahamba waye esibhedlela wenzelwa incwadi angazi esibhedlela wabuya nencwadi ethi akambophe uGugu. Wathi umana awu baba mthiyadika babakhe uze ungambophi umntanami ungamubophi muxolele. Sonke ke sasisamxolisela ke ngoba kwakuyiphutha lokuqala lelo sasilibona ngathi usikhathi kanti uzodlulela phambili enze futhi elinye iphutha. Kodwa yena uGugu ayikho into eyingxabano eyake yakhona phakathi kwami naye nalemndeni nje. Singane zomfazi oyedwa nendoda futhi eyodwa. Kwaba yilo sathane ke nje lo wamfikela kanjalo njengoba wachaza ukuthi uSathane futhi owubonakala ngivela ukuthi lento uyisathane ethe yehlikela kuthina kulomndeni wethu sibe nebhadi ibhadi lazokwehla ngomuntu okholwa kangaka.
All right.